gibela kuyena uyenze lento ukhala kwakhe mayibhizi ethi ha kunento ayilethayo kuwena ngalesikhathi ethi kunento idlozi kunaleli dlozi lenhlanhla libuyisayo uyayizwa menza sure ungabona ulala nomuntu wesifazane engakaze ekhale uthola ukuthi ulele naye uyicofela ifoni nje ujulukile nkosi yami ujulukile yena nje uyicofela ifoni yakhe ayikho nje indaba yakho nje okokuqala nje isithunza usenaso umani yadumeza izweni isihlahla somdlebe nondela mzimba bejembeje mpazone empahla lizo zamadoda ayibomvu nabasethethe nabasenyimbane mkhonto okwazi igazi intaba ikhala manzi dictionary ndaba yithithi umndeni ngalunywa inja ngaphethe nduku ngathi ngiyakha kwabhidlika ngathi ngiyafulela kwanetha siqoqula mdalo ohlala emoshale nginibingelele nonke indawo ngendawo emakhaya ngibingelele phezulu eJohannesburg onyama kayipheli kuphela amazinyo endoda ngibingelele phansi kwamashu kwesikabhanana ngibingelele phansi phesheya kwanciba eEastern Cape kwelamaXhosa molweni siyanibingelela kwelaseMaputo sinibingelele kwaseMozambique sinibingelele kwelaseSwazini siyanivusela sanibonani khulu ukuthi sengiphakathi sengikhona igama lami ngudokotela uKhethelezi broadcasting live from Durban in KZN South Africa molweni ngiyacela ke ungenzele ifavor siswami ngiyacela mawami ngiyacela mntana sekhaya ngiyacela baba press the button subscribe and also press that button eline bell njencane it's a notification whatever video epostwayo wena mina now siyayibona ngiyabonga thank you for doing that and also you are blessed uma ungibona othoba kancane uthi mkhulu khehle likhulu awuhloniphi mina kodwa kunesibusiso osithatha kwindoda yangena indoda engihamba nayo ngisho njengoba ngisho ngithi ma usubscribe upressa nje ibutton lapha ma wenze kanjalo thank you so much mina nawe we are on the same page. It is 2024. Today we are coming with a new topic whereby everyone will learn. Remember yonke into esuke siyikhuluma la we are educating people, we're giving you an education, we are also motivating you, we are teaching you in whatever we are doing. And please don't forget to comment phansi lana, we need your comments so that we know ukuthi ini topic ofuna sikhulume ngayo. Remember sinthanda South Africa yonke, sinthanda all over wherever you go. By the way, on the 2nd of February, we will be having a powerful service ezobe iseThekwini whereby we are saying wonke umuntu makhumbama nomhlaba phumani ngobuningi nize lithi iBhayibheli uJohani uthi noma nganifaka kanjani kodwa ukhona ozayo ozongifaka mina ozofaka mina emanzini amanzi ayimpilo amanzi ayamgeza umuntu. Join us eThekwini eVerelem location nyanga yodumo mzo sizobe sinenkonzo enkulu kakhulu very powerful service ezobe ikhona the whole night prayer eyasemahlabathini siya emanzini la sizothi thina welcome to 2024 siyongena emanzini otherwise hlala kanjalo mina nawe nansi into engikuphathele yona namhlanje ngizokhuluma ngento eyisimangaliso. As you can see the topic is popping down here. Sizokhuluma ngalento esithi thina umuthi njengobona la umuthi uqedwa yini egazini. Uzwile umuthi uqedwa yini egazini. That's number 1. That is the topic for today. And the topic ngizoyibreaka phansi. Mangi breaker, I want you to understand ukuthi wena ubona kanjani ukuthi lo muthi enguniki uyasebenza noma usebenzi. Ushintsha nini inyanga uthi no let me try another one. What are the disadvantages of changing inyanga ngiyithole sengiyakwenye kanti lento kade ngiyiphethe ibizosebenza. Njengoba ngoba bengeke ngasho ngathi okokuqala asibhekele uthi umuthi uqedwa yini egazini. Asikushoni lokho sikhulumeni iqiniso. Uma uzodla umuthi wezitha, umuthi wempi, into yokuqala okumele uyigweme, into yokuqala that you need to avoid sleeping with your wife, avoid having sexual intercourse with your girlfriend, with your man, whatever it is.
Makumuthi wempi wezitha, make sure umuntu wesifazane awudlaleli kuyena. Okokuqala lokho. Uma udla into yenhlanhla, make sure ukuthi umfazi wakho noma intombi yakho awuyincishi lento ekamereni, ngoba lento ikuphila futhi inhlanhla. Gibela kuyena uyenze lento. Ukhala kwakhe mayibhizi ethi ha kunento ayilethayo kuwena ngalesikhathi ethi kunento idlozi kunaleli dlozi lenhlanhla libuyisayo uyayizwa menza sure ungabona ulala nomuntu wesifazane engakaze ekhale uthola ukuthi ulele naye uyicofela ifoni nje ujulukile inkosi yami wena ujulukile yena nje uyicofela ifoni yakhe ayikho nje indaba yakho nje. Okokuqala nje isithunzi awusenaso. Yila engithi mina sondela kimi kube nenduku engunikayo uyona ngithi idlala ukuze induku ithi ukufutheka kancane mayingena igcwala ithi khucu yonke igcwala abone nomuntu wesifazane uthi mawungena kube ngathi ungena emanzini abandayo umuntu wesifazane ethi ngoba khona into ayizwayo. Sizokhuluma ngale zinto ngoba lento leyo uthola ukuthi abantu besifazane uze uhambe uyojola noma ingoba into yakho incane ipeni lakho uyabona nje ukuthi noma wathi iyangena akezwa lutho. Kumele umuntu wesifazane noma ehambe emall ebone enye indoda ethi angiyihaleli ngoba kwami ubaba uyishaya igcwale lento fink azi ukuthi ingenile igcwele right. Masizokhuluma ke namhlanje sifanele sikhulume ngokuthi umuthi number 1 into eqeda umuthi egazini. Make sure mawudla umuthi wezitha umuntu wesifazane le onganani ngisho elawini shintshana izindlu noma ulale phansi alale phezulu ngoba kunalento eyenzeka kumuntu wesifazane at any time kwesinye isikhathi omunye mayithuke kakhulu uthola ukuthi udla into enezibiphi noma udla into enezihlungu kakhulu uyakwazi ukuthuka ama hormones wakhe azangena esikhathini. Ungena kwakhe esikhathini yilesikhathi wena uqala lento iyabaleka kuwe. So ungalali naye lala phansi uya ngalesikhathi osinikwe udokotela wakho inyanga yakho ekutshele ngaso. Bese enye into eqeda umuthi egazini ulala nentombazane kanti ibikhipha isisu last week ebese uthi umbuzo dokotela ngibona kanjani ukuthi lo muntu usikhiphile isisu last week. Kunama signs noma kunezinto okumele ngaso sonke uhlala uyisebenzisa. Ngize ngenza isample nje engiyenzayo. Ngize ngenza insipho ngayigaya lensipho ngayifaka ezinye impande ekuthiwa insipho yemimoya. Leyo nsipho ngangenzela ukuthi wonke umuntu per week geza ngayo kanye noma kabili. Phela umuthi ukuze uqala ungathi uyasuka egazini it takes probably about 3 days because kunala oqala uyoconnecta khona nedlozi lakho bese uconnecta nedlozi lalo umuntu bese kuthiwa off lento bese yaqala yehla amandla omuthi awuvuki uphumile. So uma unensipho emoya eduze yenza sure ukuthi every week ugeza ngayo kabili leyo nto isuka ikhuthaza imithi yakho. Umuntu wesifazane ebesethi thina sahlala siblamewa ngokuba sesikhathini thina umuntu wesilisa obulala imithi yethu egazini onjani. Bantu besilisa okoqala ngiyacela hlukanani nalento yokushaya indlwabu. Hlukanani nalento yokushaya isigomora. Ngani kancane indoda mayike yathola ispace uzoyizwa. Is it hlukana naleyo nto. Leyo nto iyayiqeda it's a disadvantage kumuntu wesifazane. Kufana nomuntu wesilisa ozoshaya indlwabu phambi kwamakoti wakhe ngoba umakoti ekuncisha. Ungayenzi leyo nto. Mphebeze ngempama nje mama lo muntu ibhadi lelo ngifakela ngoba kuyibhadi kwayikhona lokho ukushayela indoda indlwabu phambi kwakho. Ngayivumi leyo nto mama. Ngayivumi ukuthi ebe busy masturbating in front of your wife in front of your girlfriend. It's a bad luck. So you need to avoid that because kunezinto othi mawuqala ujuluka lwamjuluko wakho noma uqala uveza amehlo ukhipha imisipha le iphuma imisipha yala ubulala izinto zakhe lo mama. So you need to avoid that by all means. Umuntu wesifazana into oqala it's a turn off yokuthi indoda ishaya indlwabu phambi kwakhe iyayibulala imithi yakhe.
bese omunye umbuzo uthi mkhulu ngiyile enyangeni inyanga yami bayibabaza yonke into right but ngiwutholile umuthi noma ngiwutholile khethelezi kuwena umuthi ngibona kanjani ukuthi usuphelelwe amandla asilikhulumeni iqiniso phela njengamanje asithenga imehlo abantu noma kuthiwa umuphi umuthi emva ka 4 months umuthi amandla aphela 4 months amandla yaphela kufanele wenze ngaso sonke isikhathi wenze sure ukuthi after 3 months noma 4 months you go back and consult of which iyasiza leyo nto kakhulu. Yes, ikhona imithi elasta 6 months 8 months but after 4 months go and consult and check ukuthi imithi masiyikhanda kunezilwane othola ukuthi aziphili u6 months esiyikhandayo ayiphili leyo silwane 6 months awuphili leyo nto u1 year leyo nto iphelelwa isikhathi uma ke kwaduma izulu noma kuthiwa umupho segazini umuthi amandla yancipha kancane manje lathi kwa ayancipha kancane. So that is why wena fanele uhlale inyanga useduze kwayo. Ngisho kuthiwa usebenzisa umuthi onjani but ijwayelana nechemist lesizulu especially chemist nje le Dr. Kethlelezi traditional pharmacy ikhona nje CCMA building lapha ku Fox Street eGoli lapho kukwenza ukuthi yonke into oyidla you always boosting it nokuhlola ukuhlola kubalekile ukuthi once nje after 3 months you go and consult because uyofica enye indoda nje okokuqala nje nomona umuthi awusebenzi kakhulu endodeni enomona noma indoda edle ngokukhuluma umuthi udinga ukukhulumele mawusuphambi kwakho uxoxa indaba. That is why abantu abaningi bathi umuthi awusebenzi ngoba mase uqhuma uvela uthule njengathi umuntu ose ku ID picture awuthuli umuthi uyawubongela ukhulume ngezithakazi uqale ngabasekhaya komalumakho uye ngabo wehle ngabo ebese ethi omunye umuntu mina isikwasho siyangisebenzela isikwasho nomuthi will never be the same thing. Lokho nje kufanele sikwazi inkolelo yakho leyo isikwasho ukholela into enongayiboni umuthi ukholela into enoyibonayo na impande le uyilandile la uyilande khona kwenzeka izinto. Angisho ukuthi umuntu wasesontweni ngiyamgxeka umuntu okholela emthandazweni umthanda angimgxeki at all angiyena lowo muntu but first preference umuntu makuthiwa uguguza ngomuthi uyashesha ukuwa phansi kunomuntu othi ukushaya ngomthandazo ngoba phela eqinisweni lithi umthandazo akufanele ubulala umuntu ngomthandazo umthandazo ubulali kodwa umuthi uyabulala khona imithi ebulalayo. So nje lento kufanele siyazi ukuthi kuyo yonke into ade ngisho number 1 umuntu wesifazane uwrong uma esesikhathini uright mawuzolala naye udla into enhlanhla indoda ebhize eshaya isigomora indlwabi ayikho right leyo ndoda. Ukhona omnye umuntu njengamanje uyibuza ngiyibona kanjani indoda iboyfriend hawu nkosi yami ngithola iboyfriend isigora si right kanti yafa indlwabi ebusuku leyo ndoda. Indoda eshaya indlwabi uyibona ngento esimple mayilala nomuntu wesifazane ayiqedi ngisho 2 minutes ithi gibela nje 1 2 2 uzithi yini uzambona seqale bheke akublame hayi ukuthi uyashisa hayi ngeke hayi ukuthi unamanga uphila ngendlwabi wena doti wena unamanga sekubambile ngoba phela mawushaya indlwabi isandla siyashisa ingabufaka insipho ingafakani ukhona obuzayo la uthi kimi uwazi kanjani ukuthi isandla siyashisa hawu akekho umfana ongadlulanga kuyona indlwabi sonke sadlula kuyona naye lo baba obuka naye lapho unamanga uyayenza indlwabi iyenziwa mawudla umuthi maybe kunezinto ongafuna ukuavoid umuntu wesifazane you then go for masturbating noma ufuna ukudonate ngama sperms wakho you then go for masturbating. So lezo zinto niyibheke ziyayiqeda imithi emzimbeni. Kunomuntu othola ukuthi ebeye eyogeza isidumbu no maybe ubhuti wala ekhaya noma umama wala ekhaya noma bani uthe kushoni wawugeza isidumbu loyo muntu kunemithi eminingi edinga ukusetshenziswa kuwena ngoba it takes time ukuthi lelathunzi elimnyama lisuke kuwena kanti futhi liyamthelela umuntu osekhaya. That is why ezinye izangoma zigcina zingayi emncwabeni kodwa ke ngiyangimangaza ukuthi isangoma sika kanjani emncwabeni ngoba uphethe imithi yonke hamba uye emncwabeni wena the day ushona uyongcwatshoba ubusebenzisa izinto zakhona. So uma ugeza umuntu osebenza emotional ophila ngokugeza izitumbu kunenimbiza imbizo kumele uyiphuze every day mawubuya emsebenzini ngoba it affects
umntwana wena nje mawusebenza emotional ugeza idumbu wena udinga izindlu eziwu2 eyokuqala uthi mawubuya emsebenzini ufike udlule kuyona udle lento oyidlayo bese uyadlula uyakubantu ngoba uthola abantu ekhaya bengasasebenzi benza yonke into ingoba kunezinto okufanele ngabe uyayisebenzisa wena umuntu ogeza idumbu kodwa uthola ukuthi awuyisebenzisi sibe sesiba nalomuntu ophila ngokubulala abantu obizwa ngokuthi hitman sekuhlonishiswa noma inkabi na inkabi kunezinto okudinga ukuthi uyisebenzise kodwa iqiniso lithi ukhumbula ukuthi umuthi nanoma isiphi isikhathi ufana nedlozi idlozi ungahamba uyoshweleza lik understand uphinde uyoshweleza okwesibili lik okwesithathu alisak understand kahle kahle wena uphila ngokuchitha igazi lomuntu so nje leyo nto iavoideni ithi noma ukwenza wazi ukuthi kunezinto zakho othola ukuthi ebusuku awulali lo muntu ufika kuwena amathi wawungibulalelani that is why sithi isiZulu igazi lomuntu liyakhuluma noma ungayifihla leyo nto kodwa siyokubona lokuncipha emzimbeni kanti udliwa unembeza udla umnikazi kunezinto ofanele uyophalaziswa ngazo futhi mawuyophalazwa ngazo uphalaza esidulini bese kusuka lapho kuthatha ihlahla lomlahlankosi isihlahla leso bese singcwatshe esidulini emphalazweni wakho bese kuvala ngetshe otherwise kunomuntu ongalala ebusuku njalo lento iyamlandela uyavuka gxuma thuke akakwazi ingoba wakwenza kaningi labantu abasavuma ukusuka kwena sebeyamabutho buya kithi sikusize buya kithi siqale sikuhlole bese siyakulungisela kunomuntu othi mina ngalanda isigubhu esinamandla saqala sasebenza lesi sigubhu kodwa kunala engibona ukuthi siyajika khona isigubhu siyakusayinela masizokujikela into oyikhulumisa ebusuku yakusayinela mayizokujikela sekudingeka umuntu okwazi ukushaya umhlahlu asho ukuthi njengamanje inkinga yini nesolution izoba yini lalela ke every Monday Tuesday Wednesday I'm in Durban as you can see the number here 071 130 7808 Thursday and Friday I'm in Joburg 066 00 266 33 I do have a pharmacy ezokunika izinto eziright kakhulu ngine pharmacy eseMaritzburg uMamthembeka lapha enumber 176 Peter Maris eMaritzburg 176 Peter Maris ngine pharmacy ela eThekwini 407 Salmon Grove Anton Lambert uzoyithola ipharmacy yami ikhona lapho nje mawungena epassage uzoyithola lapho I do have a pharmacy elaphana endaweni yaseJohannesburg Fox Street CCMA building hamba uthola izinto ezikhala kahle uyeke ukuwelwa induku it's a turn off indoda ewela induku wena nje 2 minutes athi umuntu esifaza okay ngiyakubona ukuze ivuke ayivuki kalula kumele incengwe kuze kuyolanda isunlight ithiwe baba avuka phela lutho awungabi indoda enjalo amadoda anjalo kuyilawa abonakala ngokukhuluma too much talkative bese ngine pharmacy elaphane East London opposite uAbsa soyibona ikhona lapha epassage nako mawungena uzoyithola ngine pharmacy elapha number 30 Waterkant eCape Town ama number wethu akhona ni phone anytime ningafaki imali makuthiwa fakani otherwise ngithanda ngothando lika love iwebsite njengoba niyibona www.drkonline.co.za ngiyanthanda siyabonga